Ababukeli baphawulile ku WhatsApp kalolu daba nabo bathi azibuyele emasisweni. Into engathi amalanguage ethe phambili. Umuntu mathe interview ufuna ukukhuluma ilanguage yakhe. Noma udlala ibhola umdlalo abe no man of the match ufuna ukukhuluma ilanguage yakhe engahlekwa ukuze amalanguage abantu azoqhubekela phambili. Bona ngazi ukuthi ulethu limisecindezeleke kakhulu manje. Ngoba ngisho ufuna umsebenzi endaweni zabazi abantu abaningi bakhuluma isiZulu. Kodwa ufuna ukukhuluma ilanguage yesiNgisi kuphela. Kanti kunesikhulu yakhona thina sikhuluma ulimi lwethu. Yabona msakazi ilimi zethu ziyashabalala. Thola ngisho ingane ikhuluma iEnglish. Thole ngisho ubani ukhuluma iEnglish ngisho eregion yesiZulu ukhuluma iEnglish ayihlali singakhulunywa isiNgisi. Mina impela ngiyafisa impela ukuthi ayike ibuye. Ngisho la ko Twitter ko Facebook uthola ukukhuluma iEnglish siba mnyama yini? Ilwimi zethu ziyaphela iEnglish asenzi ngokwanele ukuthetha ilwimi zethu emakhaya. Abantwana babuya bathethe isiNgisi nasemakhaya noba bayancokola bancokola ngesingisi. Uyabona intsha namhlanje ibona ngathi isingisi ilona limi oluhamba phambili manje. Lolu ulabo lomdabu abasenandaba nalo. Abasakwazi ukukhuluma ulimi lomdabu ngisho behlezi nabazali ngisho behlezi bekuphi ngisho emabhasini uthola bevitiza ngalolu limi lokuhamba.